Yebo, ingane zawethu impela trend video phana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ne-share. Abantu abaningi bemangele bebambe-ke ongezansi kaTamara. Lapho khona-ke impela-ke ebejayiva-ke phezu kombhede wena-ke owabona-ke uNicki Minaj. Impela-ke edlalisa wona-ke amagqeba. Hey, bafowethu impela phamba seligibele lolu daba. Ngicela bangiqale nginibingelele kuyona-ke Mbuso City MTV sithi nje uma siqala ngane kuyona i-channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela ya trend video phana ke enkundleni zokuxhumana ne-share. Abantu abaningi bemangele bebambe ongezansi kaTamara okuyintokazi ke nayo ke eduma kakhulu phana ke ezinkundleni zokuxhumana ngokuzakhela igama emva koba ke impela ke itshene-ke i-Ladies House ke amaqiniso ababayo. Hayi ke wengane zawethu impela ke kubonakale laphana ke Ladies House ke ivundulula phela ke amavidiyo ke afihlakele nokwamavidiyo ke impela ke amadala ke kodwa cha wena ke ngeke sihlale ke wena ke uzenza muhle ke kulabantu ke impela ke isibelwelayo wena uzenza muhle thina usibeka ke njenganabantu ke abangekho right. Hayi ke bafowethu impela kube sokubhutshwa phana ke ividiyo ke kasisi uTamara lapha ke impela ke beme phezu kombhede edlalisa ke iqolo. Wena ke wabona ke uNicki Minaj edlalisa ke iqolo edlalisa wona phela ke amagqeba ekhombisa ukuthi hey insizwa ke angayivaya kabi ke what woman on what angazi nani kodwa kuno top phezulu kona. Kanti kuyona le video wengane zawethu impela kubonakala yena ke uTamara evuleke umlomo kwasamuntu ke ulindele ukuginya ivoltsi okulumemilitha kwathiwa hayi cha impela uyabona umuntu osimavava nomuntu ke impela ke osihambe wabona lukhulu. Buka manje buka lo mlomo uthi hey woza la ngizokumelimita ngizokwenza isitick sweet lento yakho. Hayi ke bafuthu impela sazi futhi asazi ke lokho ngempela kodwa ke izinto ke bezishiwa abantu phana ke enkundleni zokuxhumana isikakhulukazi abantu ke besimame. Hayi ke bafuthu impela thina ke Simbuso City MTV bafethu sithi nje ake sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.